Yabona sizobe si-wrong balandeli bakaMaskandi masingayikhulumi le. Sizobe si-wrong baculi bakaMaskandi masiyeka lento ukuyiphawula nokuyikhuluma. Lena impela ifuna thina impela ngoba yenzeke endimeni yethu ngo. Uma ngathiwa sisaba ukuyikhuluma sobe sabantu shuthi namaqhawethu esingawathandi futhi amaqhawethu esingawasekeli ngendlela efanele. Lena kumnandi ngoba ayibhekene naqhawe la muntu ingulube nje sesakeni alikho nje iqhawe kuthiwa selikhonjwe ngomuntu. Isiqala ukuba isihlava ke lento endimini kaMaskandi ukuthi abaculi uma besuke benza izinto bese belokhu besabisa ngokuthi khona azoyiveza ikhonto azoyiveza ukuze kunyakazizwe mase kumele ukuthi lonto ayiveze bese ifika ekugcineni ashintsha abeke esinye isizathu. Angifuni ukungena kakhulu ufeze emnyama mfoka Khumalo ukuthi ubani oshela umngakho nongamshelanga ngazo umngakho noma ingodusi noma intombi anginayisho ukuthi uyikhona kuphi angazi uma intombi noma ingodusi noma ungosikazi ilapha inkinga. Kodwa ke mfoka Khumalo umuntu wesimame mfowethu uyashelwa futhi lokho kuyimpilo ukuthi umuntu wesimame uyashelwa. Into kumele uyiqaphele ungajabuliswa ukuthi umuntu wesimame uxoxela wena izesheli zakhe ngoba ubokwazi ukuthi ukuxoxela lezi angayifuni yena okanye ukuxoxela lezi azi ukuthi wena uzoxabana nazo, lezi azi ukuthi yena uhappy ngazo akakwazisi zona. Nanoma ngabe kusesiyona nje mfezi noma umuphi umuntu ungakujabulela empilweni umuntu wesimame ukuxoxela izesheli zakhe ngoba akakuxoxeli zonke. Ethi engakuxoxeli zonke mfoka Khumalo noma mhlambe ngeminyaka umdadlanyana kimi ngaleyo ndlela omdala ngakodwa lokhu mina ngiyakwazi engibona ngathi wena ukwazi. Umuntu wakwesimame mfethu awukwazi phela kuma advertise bese lento ethangashelwa. Awukwazi uma advertise. Umuntu wesimame nje mfethu uma usuke ngempela unenhloso naye enqala inhloso mfethu uyamvikela kwimedia, uyamvikela ukuthina abe exposed ukuthi umuntu wakho ngoba akusibona bonke abantu abasuke behappy. Unama ex wena owahlukana nawo, unama ex yena ahlukana nawo, unezesheli yena ezimeshelayo, unabantu obashelayo wena. Bonke labo bantu bayizitha zeni. Musa futhi ufuna ukusihlebisa, musa futhi lokhu nje ukukhomba abaculi lokwehlisa isithunzi saba ngoba lento yenza ukuthi ukwehlisa isithunzi sabaculi. Ngisho ngabe kuthiwa lo mculi wenzile lokho kwakufanele umconfront wena umbuze ngaleso sikhathi eshela umngakho. Ungazi ufuna uzotshela thina ngoba nje ususitshela thina seyifanele sikhulume njengoba sikhuluma nje manje. Uma ngabe wena wayeshela umfazi wakho uMr So and So wakumele uvuka ngalelo suku ekutshela umfazi uthatha ifoni uyihlome kuleso sidudla segospel uyihlome kulo muntu wesilisa ongayivezi intombi yakhe okhuluma ngaye. Sekufuna manje abantu ngeinqumo zabo zokuthi abathanda ukuveza abantu abazwana nabo bese bejikwa uwe ngoba wena mawuthi uhappy ngokuveza yakhe intombi iqhubeka uveze yakhe intombi. Musu ufuna ukuqhanda bonke abantu ukuthi fanele beveze intombi njengawe ngoba wena futhi uyiveze yakho. Shuthe namfethu kwaba khona uyaqala uba nentombi wena ngoba phela kokuqala uveza umuntu wesimame obhekene naye uyaqala nina kuba nentombi empilweni yakho ngoba kade wawuba nabo ungabavezi. Sekuzothi ngoba wena usudecide ukuveza lo ombonayo ukuthi ubona ngathi ngavela sekufuna ke manje wonke umuntu kumclass ethi akaveza intombi wonke umuntu. Hayi ikhompethe into enjalo. Awuqale mfethu umhloniphe wena mfethu umakoti wakwakho mfethu umvikele uvikele isithunzi sakhe umazi ukuthi umuntu wakho wesimame omthandayo futhi onekusasa naye before mfethu ulindethi abantu bebe nenhlonipho mfethu nabo nawe naye futhi ake mfethu uqala umhloniphe nje wena kuqala. Sizoyikhuluma impela ke le ngoba ila kuMaskandi thinta thina impela yabo. Noma nje ke emqondweni wami kuye kwaba khona ukuthi mhlambe nawe ufuna mfethu ukuyibuyela ebantwini ngandlela thize ngoba phela la kuMaskandi sekwasebenza ukuthi ubani otrendayo. Kodwa nje mfethu ayi ma ukuthi ubungazami khona ukubuya ebantwini ayi wrong mfethu ngeke. Sesithule kakhulu mfethu nalento singayikhuluma ayi wrong mfethu wrong bafo uma ukuthi ngempela khona uzama ukubuya ebantwini. Wena kwakumele mayikutshela intombi ukuthi iyashela uthatha inamba eseshela usifonele same time ukhuluma indaba naseshela uyiqede kube ukuthi isesheli ke mhlawumbe ke ingoba siyaqhubeka asifuni ukuma kodwa ususikhuzile. So ke usuqhama lento ethi
ma ulokhu uqhubeka wendoda mphini ngizovele ngitshela abantu ngoba manje sengukhuzile awukhuzeki. Hayi lento eniyenzayo mfethu msabenza lento eniyenzayo bafowethu nibadala amaningi ngakho. Nibadala amaningi msabenza ngathi ingane zesikole. Hayi kahleni bafowethu awu ngadlali ngathi. Muhle impela mfethu umuntu wakho wesifazane muhle uyathandeka uclean muhle nje kahle kodwa ke nje mfowethu nawe awukube nendlela yokwenza ukuze nabantu bebe nendlela yokwenza. Abantu benza lento abayibonizwa kuwe lapho. Mawubhizi uveza umuntu sakuma advertiser should phela utshela abantu abameshela abantu umuntu abantu bayashela akabakhathala abantu ukushela.